Thunja, wazohlala la. Hlala. Sachapama. Sachapama. Achi. Ukhethi igama elihle kakhulu, eh? Igama elinjani lelo? Thunja. Sika ndodakazi. Njengoba usike lokuzalwa, naleli lisike ngendlela efanayo. Surya. Yebo. Nika phela abantu ikhekhe ndodana. Yebo. Nkosi yami. Kwenzakalani ngempela la? Uyabona manje ngizwe ngathi kwakumele sime noTunja ngalesi sikhathi bemhlalela lo msangano womshado nje. Uyabona lokho sesikuhluphekile empilweni. Angifisi ukuphinde kwenzakale endodakazini yami. Hello. Aya ngazukwazi kuze lapho. Maningi amehla sangibhekile njengamanje. Kulungile ngizobona ngenza njani. Aha. Bagi. Kulungile. Siyakhalalisela kwigama lakhe elisha. Hayibo wazi kanjani ngoSiddharth? Ubhuti ongitshelile.
Dulja. Dulja. Surya Usiddharth kade lokho efona la. Ufuna ukukhuluma nawe. Buka. Nawu Dulja. Hello Dulja. Siddharth. Hey Dulja. Ukhalelani manje? Dulja, wehlezi nginawe mina. Angeke ngikuvumele nakancane ushade naloyo mina. Dulja, ngitshele kwenze njani kanti? Siddharth, isimo simanzonzo manje la. Sengaphezi kwamandla ami. Angikwazi kuyimela lento mina. Ngikhathele ukubhekana nayo yonke lento. Dulja, kwenze njani? Ngabe khona ukuphazamisayo? Inkinga ngaba nenkinga selokhu kwalungiselelwa lo mshado. Uyazi ukuthini Siddharth? Namhlanje bashintsha igama lami. Yini? Yebo, base bengibiza ngoSatyabhama. Satyabhama ngampela kulesikhathi samanje. Bakwenza ngamabomu konke lokho. Ngiyazi Dulja, ngiyazi. Ungakhathazeki kakhulu. Ngizoyilungisa yonke lento. Dulja, ehlisa umoya. Phefumula mama. Udonse yebo. Usizwa njani? Lalela-ke. Kumele ubhekane lobumzima. Amahora ambalwa Dulja. Uma ke sashada nje thina sobabili, zonke lezi nkinga zizoshabalala. Akunjalo? Njengamanje lalela mina ke. Qinisekisa ukuthi wonke umuntu ulele. Mase uphuma noSurya. Mase sihlangana eBhavani ngo6 ekseni. Ngizobe sengikhona ekseni, umfundisi uzobe khona. Sizoba nomshadwana nje omncanyana kwamanje. Emva kwensukwana sizoba nenkuzumana ngomshado empune. Siddharth, umshado omkhulu nokwamukelwa kwabantu akusho lutho lokho kumina. Ngifuna ukushada wena mina. Ngifuna ukuhlala nawe Siddharth. Ngifunde kakhulu ngaba udokotela. Ngifuna ukusebenza, ngifuna ukwenza umsebenzi wami. Ungakhathazeki Dulja, nginawe. Konke kuzofezeka. Lalela. Ekseni nje masihlangane esontweni. Lalela ke, nicophelele masenihamba ngoba ngifuna inkinga esingabhekana nazo. Ngizobe ngilindile. Yebo, ngilinda umshado wethu. uSurya la nami. Ngakho ungakhathazeki ngalutho. Ukhona Dulja phakathi? Yebo baba. Ukuphi Dulja? Khona ukwaziyo? Hayi ukhona le egumbini lakhe. Ngayaphi nje kodwa. Ngicabanga ukuthi uyogeza. Ngizoza naye kodwa manje. Yebo. Kusasa masiqeda ukushada, siyandiza sobabili siyemanali. Uzozizwa ungcono. Ilokho okubiza ngokungcebeleka emva komshado. Hayibo. Dulja. Ufunani la?
Ungaphuthelwa izethembiso. Njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on North Shumi zizonke sisonke DStv channel 169.